Maskana kama kakhulu ngoba la maskana yimina ngiphethe. Hello maskana. Ngicela nje lo mama wakhe emhlabeni ngiwehlele ubuhlungu mina ngibazi ne-experience yabo sithi isiZulu intanda nenhle maphotha ngini. Kubaluleke kakhulu ukuthi kube khona ubumbano kumaskandi uma ngabe kukhona isehlo esibi esehlile. Kushuthi kuqondane kabi umama kaMfowethu into encane usoleke emhlabeni ngesikhathi esifanayo nendunankulu abalandeli bami uSiqunga wakacela. Uthi yabuka zimbili lezi ndlela fana siye kwaSiqunga. uSiqunga uyelo isathi ukuthi awuyonke nje kuba kuphume kungaphuzisi idini. Umuntu encane ukwesistreza naye uSiskani. Kufanele ngiyokhala kubo ngivele ngendlela engila ngayo. Asazi ukuba Siqunga, akekho wazi ukuba Siqunga. Yabo. So emakhaya futhi ngeke uzuthembele kwi-location. So sicina-ke sesibanga ukuthi siyaduka nomunye lishona ngapho kube ngathi omunye ususa omunye abone omunye ngathi lenze nayo behamba omunye yabhetha ngcono kanje kanje. Nansi into eyinkinga ngoba bayisibonisana la yabo. Ngenxa ukuthi bana nemtholo tuwe ngiyafona ngifona ngapha la ngapha. Ngithole sengizengazama ukufonela into encane ukuthi mhlawumbe hayi ngabe ngenzeka ngabe lokhu kube into efana siyiqala njengamanje mase kwesikhathi safana siqale manje ukuthi senze njani sibisa kanjani izinto. Iyo lento esiyibanga sibanga indlela ukuthi kugcina so fanele sifike lapha ngesikhathi ukuze sikwazi ukwenza uhlelo lakhona. Ngami sengifrustratekile manje yabo location yangishaya. Awushaye George Icokama. Alexandra ngicela ngimtheleke ukuthi ngoba inkinga yami besencinga nje. So njengoba nina seniyathasa ukuthi ngikuphi. Futhi mina umuntu engicela ngimtshele eze lapho engikhona yebo ucinga nina bese eze. Mina ngizake ngikhona sathanda nje noma isithombe. Bese ngithi mfethu ngizoya ekhaya kodwa manje ngenxa ngizokhala khona ngikhombise indlela yami ngibe ngilindeni. So njengamanje ngibona inkinga enginakho ngoba ngivele esithombeni. Yebo ukuthi fanele ngiqale kuyena. Athende ngoba yena mfethu sathi baba ngishela phansi ya. Kodwa wanginikela ukuthi ngidinga nasekhaya. Bantwana ngoba impilo yethu. So into ezenza wena mfethu wena uzobe uqhube nje ekhaya uthi ngibikile fishing. So kuseduzana vele bakusamati matolo lawa. Then ke aphesheya kakhona sekhaya. No problem. Ngobona umngela la uthi isuke sisho inala lokhu ngizokwenza nje bese sishaya isematematolo. Ngoba imatematolo yana la awushaya. Nangu pova ni. Nawu pova. Umuntu akasuseke. Ngiyabonga kaniyami ukuthi ke. Kanti ngibona phela ngale ntamba ngiyena. Isebona ngabasama. Yabona manje hamba kanje nje ngandlula hlelo. Ngithanda wesondele kakhulu ukusiqunga awubalandela kusondele kakhulu. Ufile upova. So ke kufisa ukuthi ke emndenini wasiqunga abone isimo sakhona. Kube khona isandla sifakayo ngoba efitwa nje ukuthi naye insizwa bebambisene nayo. Ifike nazo. Uyena obephethe abalandeli bamonke ungunankulu nje wawumonke yena ebeletha izikhalo zabalandeli babekhala ngesomething bebetshela yena uma kuthi bahappy futhi bebetshela yena uma esedlulile emhlabeni nami ngilemele kakhulu le mali uhambe ngengozi yemoto emhlabeni. Asinawo namagama ama-best official
nami ngifike lapho kuphela kwami nawo lensizwa kusho ukuthi njengoba nomndeni seniney'hlobo ey'ndaweni ey'kude engingazazi enaningazi ukuthi nogcina mhlawumbe nazana nabo namhlanje lapho ngifikile lapha ekhaya noma lensizwa ngoba isikhathi iphila ney'nsizwa ezinye inesifiso sokwakha ikhaya nesifiso sokugana nesifiso sokuvusa indlu kwabo kuningi bexoxa nami sicela ukuthi ningakhali sicela ukuthi nibophe ngebhande kamoyingcwele niyamukele ukuthi impilo indlela yethu sonke siyohamba kanje njengoba ngimbona nje lapha fanele nazi ukuthi mina ngizalwa intombi endala ebengiyithanda kakhulu nami sengiyifihlile intombi endala njengoba ngimbona lapha nami ngiyadudumezela angithandi ukuthi khane phambi kwenu kodwa ngifisa ukuthi ngoba sengifikile leli cebo ngoba ngimbona uhlale kuyisibusiso njalo futhi kuyinduduzo njalo nigcine nikhohle nanokuthi kwenzakale ngoba lokho kwenzekile kubuhlungu uma singahlale siyiphilisa ngobuhlungu futhi impilo ngeke ibe yimbi lapho. Siyabonga nje from ekuqaleni sibonana e-studio ngiyamthanda bangabantu nabayikho into abasuke beyibanga Mahopula ngathi uleyithi nangu namanje akaveli. Please. Hello, Oscar. Please. Hello, Oscar. Mama Chisena. ngithatha isikhathi sami esibalulekile ngayeka zonke izinto zosuku nemisebenzi yami yosuku ngaye engcwabeni kamfowethu uMajotha. uMajotha Zulu uyisihlobo sami-ke mina. uMashanda uzalwa kwaZulu bese ebangela wakashanda. uMaskandi sibumbele siwumndeni so ingakho namhlanje i-brand emthandeni nawo bonke abantu abathintekayo kufanele silitha yonke into nje amagigi kuhambe kathebe umngcwabo kamaJoda ukuze ayobhalelisa ngoba usophelele zokugcina. Jotha insizwa ebikhona nje ithule ezomuntu lwamaskandi inje ithanele isimanga ine-voice eclean. awucula kakhulu walapha ngomakhulu ayela nje ngizesitala sakhe nje njengoba wenzeka futhi ukuthi ngenxa yokudumisana nayo iyangincumisa nangalo sokukhombisa abantu ukuthi no ngempela komdlalo kwesinye isikhathi ayikho into personal kulento yokubumbisana ngithatha isinqumo sokuthi ngiye emngcwabeni wayo. bangabantu nabayikho into abasuke beyibanga njengoba kune-competition there nokuthi kujelwa sasekhona ulo umgqumeni bengumusi njengiseni bonke nje bayazile abantu ukuthi bangibuka mina ngihamba njengomuntu kankosini njengejongo ngihamba namajongo njengomuntu wesisoka ngihamba ngesisoka ngihamba ney'nsizwa ngihamba namajongo ibone ngathi ayihlelekile yonke into ilungiswe yiningi engakusuka umasonke ngokusuke mina ngozinto noma ngizengithinthize ngitsheze ukuthi yonke into engathi ayicacile kodwa abantu babungela abantu besa uma kufika abantu bekhala bayakhohlwa ukuthi ngempela basesimeni esikanjani. Bayaqala abantu bejabule nje ukubona abantu basifika laphayana abantu besemnikela ngenhloko benzakayana. Sekuyiyona nduduzo leyo akuhloke ukuthi ngize ngikhulume ngize ngiveze umayikhi ngibe ne-speech nje automatically abantu baguduzekile ngokufika kwami kwamfowethu uMajotha. Ele é valente.
vela la kusho umnikelo ukuveliswa insizwa kade naye endimeni intando engakahlali endaweni so ngeke bese mase sithi hayi uyahlala makungcwaba akahlali sasizimisa endaweni so lo 40 minutes efika unesikhuleko mndenini ukuthi siyacela ukuthi angene umthandana ashiye umnayo umnikelo siqhubeke nempilo sedlule ngoba kubalulekile kahle abantu abathi alokhu ubumbano umaskandi ngibona kanye abaqeda ubumbano basuke befuna ukukhanda into ewububi bese benikeza omunye umuntu othize o-innocent yabo alikaze ngabikho ubumbano umaskandi bekhona siyadala nabaculi bayinto nje yodwa yabo ukusita yimi kuyaphuphisa wayekamba kwenye indawo la omunye umuzi la ngabe istudio ngoba egoli qala kuwumuzi kodwa egarage sekuyistudio olova yonke sebayithatha njalo kodwa into ebalulekile sizokwenza photoshoot umthandeni nomahungu kama zintebalhlekisa umthitha nje usebenza ngekamera phela ebana zingekusaya kulo phela uthekuphi washo lekopa yo onabuke balekisile ngasazohamba shite kuphela ngekusaya nje uma uphula ngathi ulate siyamlayela naye uyabona nje communicate ngefoni ukuthi sigcine sikuphi akavelile ulate nathi naloko kunokuba sokalayize kancane kodwa into yamthandeni zinjalo uma zinjalo isizokhipha into right Siyaphila. uma ufitha kakhulu kwi-brand yamthandeni noma kwi-brand yethu empilweni yamabhizinisi futhi yabo because okokuqala muhle okwesibili ngiyamthanda okwesithathu uthula kahle okwesi-4 uya-appreciate okwesi-5 uyayimisela emsebenzini wakhe Umntaba wami inkosi ngathi. Ya, kumele lokhu ngibheke page. Zange sabonda nje from ekuqaleni sibonana estudio okumnandi ngendlela esimanga kwasekunzima ukuthi sihlukane but into ehamba phambili ngomahu kube ukuthi nje yena vele igcokama vele uhlanzeka wazahlanzeka ngisho inhliziyo ingaphakathi akanaqhubu akananzondo uyabekezela sonke isimo yasibekezela isosha nje kahle isosha lami Ozakwela stage lapha ngama-ambulance lapho ephuma khona usomnandi awusondele eduze awusonke isikhathi basala amafuthi omnandi ngiyagcoba nkosi yesizwe ukuthi kufanele namhlanje sibambisene Beleza. I-performance yanamhlanje ihluke kakhulu kuma-performance engike ngibe nawo lo mcimbi lona uthinta amakhosi uzobekwa inkosi yasemazizini ibekwa indlulanithi kaZulu so ibaluleke kakhulu kule performance ngoba ihlanganisa mina nabantu abadala abayisibusiso nokuyisibusiso ukusebenza nabo njengoba kuthokozana laba nobaba uNdumalo uGudukhazi ubazane nje lukhona lapha ngaphakathi luhleli lulapha kahle kahle ubhadlana ngicabangi nje sengibona amakhehla akhona awuyibona noma ufika ekhosini ufika nje ufica lona lilobhuti osijalo
ngicabanga ukuthi inkosi namhlanje inikezwa ngokufanelekile ngoba wonke amakhosi agcotshwa isilo samabandla. Engicabanga ukuthi ukubusa kwayo nokuphatha kwayo emazizini cishe ngizothi namhlanje uzopheleliswa njengoba izogcotshwa indlulamithi uMisizulu kaMdlokombane kupheleliswa ubukhosi bayo ngempela ukuthi namhlanje iy'nkosi sizobona-ke amabutho aseBergville ngokuhlukana kwamazizi siwabona ukuthi inkosi ayiseka kanjani sibone eBergville ukuthi baphatha iy'hlangano ezinjani bahuba kanjani ubukhosi bamazizi babuhlonipha kanjani inkosi yabo bayikhothamela kanjani bayihlonipha kanjani ilokho esikulindele ukubuka ngosuku lwanamhlanje. Wena wendlu ayathe asizanga neze nokuzosho inkulumo kepha okwethu kuzobongela inkosi yalapha emazizini ebese sibongela nawo wonke amanye amakhosi ngalomsebenzi ozogcinwa lapha namhlanje isilo. Bonke kubusise umcimbi ngaphandle kwasesilo. Ukubaluleka kwakhona kwesilo ukugcwalisa incwadi eshoyo ukuthi phela njengoba sikhothama ngaphansi kwesilo nje ingoba vele amakhosi amaningi anqotshwa ayisheba ngaphansi kombuso wakwaZulu saba ngabakwaZulu sonke. Ngakho-ke kubalulekile-ke ukuthi-ke ekukhothameni kwethu inkosana-ke yisizwe samaZulu ibe khona kuleso sizwe esibe sigcotshelwa inkosi. Ngizokuqinisa namhlanje angizeli ukuzokwenza isikhonkwana into angenzi isikhonkwana into yaqinisa zokuqinisa-ke namhlanje into abantu abangayazi ngenkosi esizoyibeka namhlanje yakwaMeya ikhulele ezigodlweni. Ngakho ngizosiqinisekisa isizwe samazizi namhlanje ukuthi ukho angakwazi ubukhosi nobuholi nokuthi kumele aziphathe kanjani. Uyangikhombisa nkosi yesizwe ukuthi uzosifela lesi sizwe futhi lesi sizwe usugane sona naso sesigane wena. Sizobambisana nabezitha kulesi sihlalo. Ngalokhu ngokuthwesa imikhonto iyibusiso iyilokotho onke amadlozi alapha ekhaya ngokuhlezi ey'ntabeni zokhahlamba nje sizoyibamba ithuba kube nemfihlo nesifuba ungesabi nokushiyana lelo ungesabi nama ngesabi uZulu akazisabi asisabi muntu. Alokhu ngiyagcoba nkosi yesizwe ukuthi wena namhlanje sibambisene nengane yalapha phambi kwami inkosi ibusise ngempela. Ukubekwa kwenkosi imfihlakalo yomndeni kunesigaba esezimndenini bese kuba nesigaba esikaziwe siyimfihlo nemithetho ehambisana nalobo bukhosi beyaleyo ndlu. Bese phinde futhi kuba nesigaba sesibili esenzeka esigabeni esigabeni-ke somphakathi-ke manje sumenyo wonke. Lapha nkosi yesizwe unenkece akusiyona yakho yesizwe la. Umsebenzi wenkosi ukugumezela ukuhlonishwa kwamasiko nokushaya umthetho okukhulisa isizwe nokuthuthukisa isizwe nangokwamathuba nangokuvikela umhlaba-ke wangithi-ke eNingizimu Afrika. Sidinge ukubona izandla kaSomnandi
ukuthi upheka zipheka kanjani yena unew talent bese ukuthi mase ingene ezokuthi aziphelele stage ebese kubuya laba abajimele ngoba 4x4 sisiphefoma ngoba 4x4 Let's move ngithatha as a project ekhuza isimo esenzeka futhi ngini ngaleso sikhathi njengoba nje ingoma ikhuluma ikhuza ukubulawa kwamakhosi simele ukuvuselela okuhle sikuncoma ukuthi kuhle simele futhi ukuthi okubi ngomculo wethu sigxeke sikusho ngengoma ukuthi cha ke lokhu kubi lokhu akwemukelekile ngoba siphiwe lento yobumbongi isizwe sinenkosi yazo futhi ukubulawa kwamakhosi sibona kuyinto eyichilo neyihlazo ngoba mawubulala inkosi ngibona ngathi usukuthatha ubumnyama baphakade nakhona amakhosi amanye anamatekisi amanye akuyipolitiki lazi ungathi kubulawa amakhosi kanti kubulawa ikhundla ey'thile kwipolitiki or kubulawa ikhundla ey'thile ematekisini lazi nawo amakhosi sengile ey'ntweni ey'ningi sikhuza nje leso hlava thina into nje esingenele kule ngoma ukuthi akufanele ubulale inkosi ngoba inkosi iwumuntu ofana nomuntu othunyelwe uNkulunkulu ukuphatha isizwe esikhulu kangaka. Ngibona ngathi kunabantu inkolo ababuye bethathe ngokuphaka uyabo